ngento ezokwenzeka ma ibandla seliqalile. And then ke ngithi mina ke masihlangene ngabe sibabili noma sibathathu noma sibani noma mhlawumbe sivuke sibabili masihlangene kanjalo singabazalwane alilona ibandla asilona ibandla hayi awukhuluma iBhayibheli lithi iBhayibheli phakathi kwabo labo bantu bayibandla bakhoza kunjalo na no mina angivumelana nalento angivumelana nalento oyisho because uma ngabe ukhuluma ngento yeBhayibheli kumele ubuke inhlangothi zonke. Yeah. Futhi okwesibili uma incwadi kaMateyu siqeda kuvumelana manje ukuthi ma uMateyu ebhala inkulumo eyakhulunywa uJesu. Yeah. uJesu ngenkathi ekhuluma lenkulumo ibandla lalingakaqali kodwa kwakhulunywa njengoba ngisho ngithi angiphiki ukuthi masihlangene sibabili noma sibathathu uNkulunkulu ukhona la because asikho eNkulunkulweni ukuthi ukhona okay sisebandleni ukuthi siyibandla or asisilo singabazalwane ngisho kudala ngathi singabazalwane masikanjani akusiba hayi Matthew chapter number 18 verse 20 yabo okay babutshela amen babukhoza yebo mfowethu ninjani baba siyaphila njani hayi nathi siyaphila woman of God siyaphila Nceke siyaphila nomusa kaNkulunkulu usasiphethe emakhazeni nje Inceke and wow ngiyabonga hey ngesiphathe ebethu ke yeah ngesiphathe ebethu angithi ebethu meaning these so called Christians siphethe bona manje asa ngiyasithanda izulu nde siyangishaya kanje asaqhubanga we are not mixing now we want the real Christians sifuna iqiniso eliseBhayibhelini and ngicela ukuthi singashuka coat silibeke linjalo it's wrong so that sikhathele abantwana bethu abeza emasontweni ba radio sikhathela abogogo bethu begrand nabozali bethu basebenza emakitchen badliwe imali kulokuthiwa nje you are just giving to God so sifuna ukwazi ukuthi what is Christianity asithi siphila buku like we are living according to Christ what do we mean ozizwayo okay ya ukhuluma into emqoka ngempela ukuthi akukuhle ukuthatha izwi laNkulunkulu kube ngathi khona ukuthathayo okunye ukuthathi okunye yakufihla or okunye yavumelana nakho okunye uvumelana nakho ngiyaye ngithi mina kungcono ukuthi into kuba ukuthi awuvumelani nayo ngoba ungayazi kungabe ukuthi awuvumelani nayo ngoba ufundiswe ukuthi iso into ungavumelani nayo ngoba kungukuthi ngempela awuyazi noma kungukuthi ngempela ayikho njalo yabo and then ke ngoba khona ukuthi vele into ingabe njalo kodwa kuba ukuthi ijwayelekile ukuthi injalo right ke masikhuluma ngendaba yokuba ngumKristu sikhuluma nje ngomuntu osuke ezelwe ngowesilisa nowesifazana ukuthi uzaliwe ngokwenyama wakhula wafika esikhathini la khona ashunyayezwa khona ivangeli and then ke uPaul ma ekhuluma ebandleni laseKorinte mawufunda incwadi kaFirst Corinthians chapter 15 verse number 1 kuya verse number 4 ukhuluma ukuthi ngiyanikhumbuza abazalwane ivangeli enganishumayeza lona nenalamukelayo nenimikulo nenisindiswa ngalo nxa nibambelele ezwini enganishumayeza lona athi ngokuba okokuqala nganika lokho engakwamukela nami ileyo ngxenye engiyithandayo ukuthi ke lokhu akwamukela ikhona akunikeza abazalwane eKorinte okusho ukuthi indlela abazalwane eKorinte abasindiswa ngayo indlela naye asindiswa ngayo Alright ke ivangeli ke athi ke lokho akwamukela ukuthi uJesu wafa wambelwa wavuka nanso into ebizwa kuthiwa ivangeli umuntu ashunyayezwa yona babutshele amen Inceke yini Nceke Christian hallelujah no siyabonga kakhulu kuba bukele emakhaya mhlambe ngaphambi kokuba siqale funa sikuveze ukuthi ubaba ukhonza ebandleni umzimba
akashongo ya ukhonza ebandleni la kaMzimba mina ngikhonza Grace Life International lokhu bona abathi kaMzimba amasonto okay khonza lapho ke mina yeah umzimba igama lesonto noma I denomination yes kusho ukuthi umzimba obabukhoza uzophendula kodwa ngokuya ngabo noma ngokuya ngescripture angithi umzimba uma ngabe umuntu esindiswa amukela uKristu Jesu uba ingcenye yomzimba kaKristu uba sebandleni yes so ngokweBhayibheli wonke umuntu osindisiwe nowamukela uKristu Jesu uyingcenye yomzimba kaKristu yes so ngokweunderstanding ke yabantu abakhonza ebandleni noma abakhonza emzimbeni baye basho ukuthi akuvumelekile ukuthi ibandla likaKristu libe negama ngoba uma wabeka igama ebandleni likaKristu kusho ukuthi akusasewona umzimba lowo sokuyinto yakho leyo sokuyisonto lelo yabona kusho ukuthi ayisekho represented in the scripture babukhoza iaddress yesonto nibhale nathini maki address manizowamukela amaposi onisontela endlini yomuntu okay mhlambe bengifisa uqala kuleyo umfowethu ayikhuluma bese ngiza kuleyo okay naleyo mhlamba ngenze ngiyilibale ungikhumbuze umfowethu ukhuluma iqiniso mayithi ngikhonza ebandleni kaKristu leli gama ke elithi umzimba li understandeka ngeindlela ezahlukahlukene yabona nje njengathi thina asikho ukuthi sithi siwumzimba kodwa kune point athintile eli right liqiniso uNkulunkulu ngokweBhayibheli ibandla ulibuka eindaweni ezimbili emhlabeni one ulibuka kwilocal ekungukuthi nje wala ku Capton Park kunebandla la eCapton Park okungukuthi ilocal church two alibuke emhlabeni jikelele okungukuthi universal and then ke mawubuka ibandla ngokwasemhlabeni jikelele universal ngokombhalo ubuka incwadi kaMateyu 16 verse number 18 ukuthi uJesu mayithi nami ke ngithi kuwe wena unguPetro phezulu leli dwala ngizokulakha ibandla lami lapho ukhuluma ngokwakha ibandla emhlabeni jikelele akakhulumi ngokwakha ibandla nje endaweni ethize kuphela kodwa ukhuluma emhlabeni wonke and then ke mayethi uLuka encwadini ezenzo 2 verse 47 bemdumisa uNkulunkulu bethandeka kubantu bonke inkosi yenezela ebandleni imihla ngemihla abantu abasindiswayo okungukuthi ke abantu abasindiswayo banezelwa inkosi kuphi ebandleni abanezelwa ngumuntu noma banezelwa yimi banezelwa inkosi ebandleni kuphi likuphi lelo bandla emhlabeni jikelele okungukuthi bese kuba khona ke ibandla ngokwelocal masikhuluma ngebandla ngokwelocal sikhuluma ngalokho kufuze inkulumo esiyifunde encwadini kaFirst Corinthians 1 verse number 2 ukuthi kulo ibandla likaNkulunkulu eliseKorinte iKorinte kwangasilo negama lebandla kodwa kwakuyindawo njengoba naseThessalonika mawufuna incwadi yaseThessalonika bokuqala chapter 1 verse number 1 kuthiwa ebandleni labaseThessalonika and then ke ibandla lelocal noma ibandla lesigodi ngakho ke mawusebandleni lelocal iBhayibheli liveza ukuthi yibandla lelo kodwa emhlabeni jikelele yiba umzimba ngoba umzimba uwodwa kodwa amalokali ayikho yodwa ikhona ngaba khona local like Capton Park ibe khona local eDebton ibe khona local eSpruit ibe khona local eFort Ross kodwa ibandla ngokomzimba li1 asikulocal ilocal church eyenu babukhoza ayinagama nayo ayinagama yibandla likaKristu kuthiwani like makuzoza incwadi zeposi maniyofuna ama donation njenge kuthiwa nje hayi ibandla lithize lifuna into eso ibandla likaKristu eliseFosturus bese ke ngokuthi ke thina sikufuna indawo uyazi Fosturus khona indawo kuthiwa kuse Rockville and then kunestrad exelokshinje njengoba uselokshinje kanje yabo and then ke kune number yalelo site esikhulu and then ke incwadi mayiza iza ngokwenamba
nangwestrati Yeah. nangwaleyo ndawo lesikole hayi kubi New Jerusalem. no Okay. Babujele. ya kuloku umfundisi asakuchazile ukuthi ibandla lika Kristu alinalo igama ukhuluma iqiniso. Yeah. Number 2 okungasho ukuthi njoba igama linganalo ibandla ngeke ulibize ngegama eliseBhayibhelini. Okay. Ya igama elithi nje umzimba kaKristu silithola kuli iBhayibheli. Igama elithi umzimba kaKristu lichaza ukuthi singamalunga siyibandla siumzimba kaKristu. Bese kuba khona umuntu ozothi okay angeke ngiyibize ngaleli gama elithi umzimba kaKristu. IBhayibheli futhi elithi siyi Holy City. IBhayibheli futhi elithi siyi New Jerusalem. IBhayibheli futhi elithi siyi tempeli likaKristu. Onke lamagama ashinto yodwa athi niyibandla likaKristu. Kusho ukuthi kungaba khona umfundisi othi we are the holy city. Yayibona? Makathe siyi holy city usasho into eyodwa usathi siyibandla likaKristu. Kube khona omunye umfundisi athi siyi temple of faith. Usasho into eyodwa uthi siyibandla likaKristu. Kube khona omunye umzalwane othi thina siyi New Jerusalem usasho into eyodwa siyibandla likaKristu. Onke amagama atholakala eBhayibhelini achaza ukuthi ibandla likaKristu. Kusho ukuthi lamagama akulona igama elisukela emqondweni womuntu but igama esilithola kuli iBhayibheli elichaza nje ukuthi angithi lithi iBhayibheli nje thina siwumakoti wewundlu. Kukhona umuntu ongathi we are the bride of Christ church. Yabona lelo gama elithi bride of Christ igama eliseBhayibhelini futhi elichaza kona ukuthi abantu abahlangene bekhola kuKristu bawumzimba. So lamagama ke lawa anokubekwa ngabafundisi kahle asasho into eyodwa athi nje siyibandla likaKristu. Iproblem ke babukhoze engibanayo mina ukuthi ibandla likaKristu ligxeka lamagama as if lamagama weke eBhayibhelini. Niyawagxeka yabona nje kukhona igama elithi Assemblies of God. Yeah. Igama elithi assembly is the same word igama elithi church lelo. Yeah. Igama elithi nje church ngesiGreek lichaza ukuthi ecclesia, gathering, assembly. NgesiHebheru lichaza ukuthi qahal, QAHAL lichaza ukuthi assembly. So ubaba uBhengu market we are the assemblies of God. Usasho into eyodwa uthi siyibandla likaNkulunkulu. Uyayizwa manje ukuthi yena ukhulume ngani ngesingisi. Bona bathi sini siumzimba nababekho honke. Inkinga iqala uma becriticize lamagama as if lamagama awekho eBhayibhelini. Cha akhona lamagama eBhayibhelini. Futhi lamagama achaza ukuthi siyibandla likaKristu. okay ngathi kunombuzo bukazi usawubuza. I think ungiphendulile No, ngendaba into iso. Yeah. Asiqale la ekuthenini ngokwencwadi yabaseKorinte Yeah. nangokwencwadi kaMateyu 16 Yeah. nangokwencwadi ezenzo 20 verse number 28 zikhuluma ngokuthi ibandla yabo. And then ke mawubheka incwadi ezenzo 20 verse 28 ithi ziqapheleni nina nomhlamba wonke anibeke kumoya ongcwele ukuba nibe ngababonisi bokwalusa ibandla likaNkulunkulu. And then ke ibandla ngokweBhayibheli belaziwa ngokuthiwa yibandla. Okay kukhona ukuthi okay umzimba indlu kaNkulunkulu abantu baleyo ndlela njengokwencwadi ezenzo 9 yabo. Kodwa ibandla ngokweBhayibheli belaziwa ngokuthiwa yibandla. Okay ke sibuye ke size kuthenini ke napa abazalwane bayibiza ngokuthi siyibandla likaNkulunkulu yabo. And then ke abanye ke bayibiza ngokuthi ke thina siyibandla lomzimba yabo. Alright bese uyadlula ke kulokho yabo. Bese uyadlula ke kulokho sewuyakubo ke manje ngqo yabo. Sewukiyekile ukuthi okay bathi hayi siyindlu kaNkulunkulu singabantu baleyo ndlela siyibandla likaNkulunkulu into enjalo yabo ekhona eBhayibhelini. Usewuya ke manje kubo ke ngqo ukuthi benzani bekhonza ngaphakathi yabo. Sewuzobathola ke manje bekhonza uNkulunkulu kodwa ngendlela ephumile eBhayibhelini yabo. Kanjani na
Number 1, insimbi ayifundeki ebandleni kaKristu. Ama instrument. Hayibo. Okay. Ama instrument awafundeki. Mari mic ngiyakhona kuyibamba ngishumayele ngayo. I-mic ayenzi lutho. I-mic ikhuluma lokho okukhuluma. Babukhoza ugubhu silibekaphi lona ugubhu luka David. Nakho ke sizofika kugubhu khona manje. Incwadi kaMateyu 16 verse number 18. Ibandla esikhuluma ngalo yibandla likaKristu. Elibuswa yizwi likaKristu. Incwadi yabase Efesu 2 verse number 20. Uthi umpostoli Paul lapho nakhiwe phezulu kwesisekelo sabapostoli nabaprofeti. And then uKristu Jesu eyitshe legumbi. And then ke mawufunda incwadi ka1 Corinthians chapter 3 verse number 10. Uthi uPaul ngokomusa kaNkuluNkulu enguphiweyo njengenyanga yokwakhe ehlakaniphileyo ngabeka isisekelo omunye wakha phezulu kwaso. Okusho ukuthi ibandla namhlanje isifundiso elihamba ngaso isifundiso elisithola kuKristu nabapostoli. And then ke abapostoli ebandleni alikho nelilodwa ibandla okwakwalizo kutholakala shaya ugubhu. Mangabe sikhuluma ngogubhu kuDavid, uDavid wayengekho ebandleni. Yabo. uDavid akazi ngisho ithempeli. Yabo. uDavid ithempeli lakhe wayindodana yakhe uSolomon ithempeli lokuqala. And then ke mangabe kwakhiwa ithempeli wayesengasekho uDavid. And then ke uDavid yonke lento ayishaya ugubhu yini esina enzani azange ayishaya ethempelini. And then ke nabapostoli abazange bashaya ugubhu ebandleni. Babujele wine khalisa amapiano. Yeah, before sifika lapho mphathi wami mfuneka nobaba ukhoze siqale sivume ukuthi abantu lamabandla noma ibandla should lamagama awekho wrong. Mina ngifuna siqale sivumelane lapho. Kayiphendulanga ukuthi umbuzo efuna ukukhuluma la ukuthi what defines the church. Yabona. Then ke manje into edefine ibandla idoctrine nenqubo mgomo eyenzeka kulelo bandla. Akusili igama. Ngoba nabo ukuthi bayibiza ngebandla likaKristu akusho ukuthi benza according to the Bible. Nabo basafuneka ukuthi bascreenwe ukuthi abakwenzayo ngabe kumelelekile inezwi. Manje mina ngifuna siqale sivumelwane ukuthi banephutha uma bathi Assemblies of God wrong uma nalelo gama ngoba igama elithi Assemblies of God isachaza khona ukuthi ibandla likaKristu. Ba wrong uma bethi Holy City yisonto. No, iHoly City still igama elisachaza khona ukuthi umhlambi kaKristu, umzimba kaKristu. Temple of Faith same thing yabo lamagama onke ayi reflection yokuthi siumzimba kaKristu. Onke lamagama akhona futhi eBhayibhelini ayasetshenziswa to identify ibandla likaKristu Jesu kuye ngokuthi kulelo verse lelo icontext imi kanjani. Bakhona abanye bathi we are the bride of Christ. Abekho wrong ngoba lelo gama lelo still lisasho same thing ukuthi siumzimba kabani kaKristu. So mina ngifuna sivumelane nobaba because ukuthi ba wrong bona uma bezothi lamagama abantu abayibiza ngalawo magama bayasonta ngoba lawo magama naleli gama nje lokuthi bona bayibize ngomzimba naba baliqagelanga balithole kule iBhayibheli njengoba nami ngilithole leli gama elithi Holy City, leli gama elithi Temple of Faith, leli gama elithi Assemblies of God, leli gama elithi Faith Mission. Igama eliseBhayibhelini vele elidefine ibandla likaKristu. So kumele siqale lapho ukuthi there is nothing wrong ngalamagama. Then ke if there is nothing wrong ngalamagama sesiza ke manje kunquba mgomo the core issue that determines the church. What determines the church is not the name, is the doctrine. So into baba ukhoza manje ayivezayo uveza ukuthi ebandleni likaKristu ugubhu aludlalwa. Right. Usekhotha ama verse lapha kuEfesu chapter number 4 verse 11. I mean ngoba Efesu chapter number 2 ukuthi sakhiwe phekwesisekelo saba apostoli nabaprofeti uJesu eyitshe legumbi. Then usefaka ini ubaba ukhoza usethi abapostoli abakaze bedlala ugubhu. Abapostoli abakaze basebenzise lezi zinto esizisebenzisayo thina namhlanje ukukhonza. One okokuqala nje mphathi wami
ngicabanga ukuthi funeka sidetermine ukuthi iBhayibheli lakheke kanjani. iBhayibheli is the message of salvation. iBhayibheli as a result njoba liyincwadi eveza insindiso. The only message that is accurate in the Bible is the scriptures. I mean is the message of salvation, right? So uma ku message of salvation accurate scripture ukuthi zikhona izinto ezazenzeka ebandleni laqala kodwa ezingafakwa ngeBhayibhelini ngoba azingeni entsindisweni. Angenza umzekelo, ukukhuluma kwi-microphone akungeni entsindisweni, ukudlala i-keyboard akungeni entsindisweni, ukudlala ama-drums angeni entsindisweni. Lezo zinto lezo, that is why zingafakwanga kwi-Christianity ngoba azingeni lezo zinto lezo ekudefineni ukuthi what is salvation. So njengamanje ngizobuza babukhoza umbuzo ukuthi njoba athi sakhiwe phekwe sisekelo sabapostoli nabaprofeti likuphi ivesi elithi musana ukudlala lezi zinto. Okay. iBhayibheli into eliyishoyo ngithanda ukuthi njoba usho ukuthi iBhayibheli liwumlayezo. Yebo. Wensindiso. Alright ke. Uma iBhayibheli liwumlayezo wensindiso. Incwadi kaFirst Peter 4 verse number 11. Ithi uma umuntu ekhuluma makakhulume njengokwamazwi kaNkuluNkulu. Uma umuntu ekhonza makakhonze ngamandla awanikezwe nguNkulunkulu. Into abapostoli abangayenzanga, into ibandla lekhulu lokuqala esifunda ngale eBhayibhelini elingayenzanga kakhulukazi la yenza ukuthi namhlanje yenziwe ibe idoctrine noma yenziwe ibe ingxenye yokukhonza. Yabo ukuthi masikhonza kufanele sishaye insimbi. Abazange bayenze lonto leyo. Yabo. And then ngiyamuzwa ukuthi uthi leyo nto leyo yayingekho maqondana nesalvation. Okungenzeka ukuthi bayenza kodwa ayizange yabhalwa. Njengoba ingazange yabhalwa, isho ukuthi ke singayenzi nathi. No, babukhoza, you are not representing the scripture correct. Right. Ukusho wena uthi izwi likaNkulunkulu liwumlayezo wani wensindiso. Right. What constitute the church? Into edala ibandla uthi uJesu mayikhuluma encwadini kaMathewu uthi uma ababili noma abathathu behlangene phansi kwegama lika Jesu uthi ngiyokuba khona lapho. Kusho ukuthi ibandla liqala ebantwini ababili, siyavumelana lapho. Kusho ukuthi njoba sihleli nje sibathathu sikhuluma ngegama lika Jesu. Kusho ukuthi njoba sihleli la kuhlangene ibandla. Siyavumelana lapho. No, kuhlangene thina. No, kuhlangene thina. Ibandla lalela Jel. Ibandla likhishwa abantu ababili. Yebo. Abantu besilisa nabesifazane. Mawufunda incwadi yezenzo 9 ithi uSawuli walizingela ibandla ehudula abesilisa nabesifazane. Masikhuluma ngebandla asikhulumi ngabantu besilisa kuphela. Kodwa masingabantu besilisa kuphela singabebandla sikhuluma ukuthi lapho amadoda ebandla noma izinsizwa zebandla noma abazalwane abasha bebandla. Kodwa masikhuluma nje ngebandla, ibandla likhishwa abantu besilisa nabantu besifazane. No, iBhayibheli alisho kanjalo baba. iBhayibheli lithi ibandla abantu ababili. Ikuphi lasho khona kanjani? Encwadini kaMathewu lapha chapter number 16. Ababili abathathu uma ababili noma abathathu behlangene ngaphansi kwegama lika Jesu alisanga ukuthi ababili kumele kube wesilisa nowesifazane. Labantu ababili noma abantu besilisa noma abantu besifazane uma bake baba babili behlangane phansi kwegama lika Jesu labo bantu laba babizwa ngebandla. Lalela mphathi ibandla liyakwazi ukuqala siliqale nje sibabili kungekho omunye umuntu sikhonze Sunday. Angathi sisaqala kusho ukuthi akulona ibandla mele size silinde umuntu wesifazana azangene sikhonze nje Sunday ngeke sisaqala babukhoza asabe siyokhonza njalo ngeSunday sihlangane sifike sithandaza kuhlangene ibandla lapha kuhlangena ngebandla kuhlangene mina nawe hayi alisho kanjalo iBhayibheli ufuna ukuya kuleli verse oqeda ukukhoza uMathewu ukuthi mayithi uJesu lapho kubuthene ababili nabathathu mina ngikhona lapho akalifakanga uMathewu igama lebandla baba sekusho wena ukuthi yibandla lelo uMathewu akashongo njalo ulifakile angithi mphathi wama ufunda iBhayibheli ufuna ungalifundi one sided kunento esibiza ngepretext
kunento esiyibiza ngecontext, kunento esiyibiza ngepost text. Mawufunda from the book of Matthew uzothola ukuthi indaba yebandla uJesu uyichazile ngoba lapha kukhulunywa about resolving matters. Kusho ukuthi uJesu wayekhuluma ngalento esiyibiza ukuthi is a post resurrection realities. Wayekhuluma about ngereality yebandla after resurrection ukuthi in the church setup that is how na indlela esisolva ngayo ama issues yabona na indlela so lapha nje kukhulunywa ngesetup yebandla ukuthi uma abantu bebabili nje behlangene under the name of Jesus bekholwa ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi labo bantu labo you like it or not my leader labo bantu bayibandla no matter the gender kodwa ke sekusho wena ukuthi bayibandla lapha akukho la kubhalwe khona ukuthi bayibandla lalela mphathi lapha kuleli verse khona akukho vele lapho kuthiwa khona labantu bayibandla kodwa mawufunda the whole book uyathola umqondo ukuthi la kukhulunywa about the matters of the church. Mawufunda ukuthi isikhathi asikho bese ufunda i-post test, sifunde i-pretext, sifunde ne-context, sithathe wonke umqondo. Phela uma ngabe ufunda iBhayibheli awukwazi uku-isolate ama-scriptures. I-scripture kumele usi-interprete encwadini, awukwazi ukuthatha ivesi elilodwa uli-interprete emqondweni wakho. Ivesi kumele uli-interprete to the whole discourse, meaning kumele uqale ku-Matthew chapter number 1 ufunde uthole ingqikithi yonke yevesi. So from lapho uJesu akhuluma khona uMathewu labhala khona siyathola ukuthi bese kukhulunywa manje ngendlela ukuthi how do you resolve issues in the matters of the church. Babkhoza okay yini ibandla kuwe? Okay, ibandla njobe ngiqeda kusho namanje abantu abashunyayeziwe ivangeli bakholwa ivangeli babhabhadizwa inkosi yabanezela ebandleni. And then ke ibandla abantu besilisa nabesifazane abahlangene ngomqondo kaNkuluNkulu. Asihleli kanjena esontweni lakhiwe sikhuluma ngeBhayibheli akukabi ibandla lelo. Sihlezi kanjani? Sihleli nje esontweni nje okay asithi la kusesontweni sihleli kanje. Asi-constitute ibandla. No, ibandla mfowethu akusiyo indlu. Yeah. Ibandla abantu. Labantu laba abanjengami nawe nobabjela abakabi bandla manje kuhleli nje abantu bakhuluma indaba masebandleni sihlezi nje njoba sisobathathu kanje singamadoda ayida ngabe sishadile ushadile singamadoda ebandla. Okay Yabo ebandla manje asibandla mangabe sihlangene kanje asilo ibandla singamadoda ebandla. Okay uyezwa babjela uthi singamadoda ebandla No kufana nani lento le ifana nalabo mama bodwa abomama bebandla. Exactly yazi ifana nani ifana nokuthi kuneyinkonzo eziba khona eziba u2. Okay zinkonzo zabomama zinkonzo zabobaba zinkonzo zabomama bani leziya zinkonzo zabomama bebandla zinkonzo zabobaba bebandla. ngicela ukubuza ke kukuphi lapho khona abapostoli abake benza khona inkonzo yobaba from the scripture? Akukho. Manje ke nikwenzelani ngoba wena utheni ihamba ezwini likaNkuluNkulu kodwa naku uyakhuluma nobabkhoza uthe wena yonke into eniyenzayo emzimbeni is represented in the scripture. Usuthi wena manje kukhona inkonzo zomama kukhona inkonzo zobaba. Ngibuza umbuzo mina ukuthi yikuphi lapho khona abapostoli abake benza khona inkonzo bathi le inkonzo yobaba uthakukho manje nikwenzelani futhi ukukhulumelani ngoba wena utheni hamba ngezwi likaNkuluNkulu? No ilokhuzana umunga lapho lo nkulumo leyo usekuthenini umfowethu uthi njengoba sikanje yebo ngabe asilo yini ibandla. Ngithi mina no masi kanje sihlangene mhlawumbe singamadoda so3 or so4 singamadoda ebandla yabo and then nabo mama behlangene bebodwa bangobomama bebandla. Okay ke sengifaka indaba yokuthi ke kuyenzeka mhlawumbe ukuthi omama bahlangene bayakhonza womama bebandla and then ke obaba bahlangene bayakhonza benza lokho abakwenzayo wobaba bebandla. Right. Lalela mphathi wami njoba ethi yena omama bebandla obaba bebandla lama terms awekho eBhayibhelini. Ayikho itheme eBhayibhelini ethi laba omama bebandla laba obaba lebandla. eBhayibhelini kukhona ibandla
Exactly. Yes manje yena le term ethi laba omama bebandla Exactly. laba obaba bebandla uyithathapho babukhoza ngoba bona bathe phela ngoba benza bona yonke bahamba into in scripture. nangu manje sethi kukhona omama bebandla kukhona No. obaba bobandla kuphi lokho ezwini Okay. kaNkulunkulu Mawubheka incwadi kaThithu. uPauli uyala uThithu ukuthi abesifazane abadala abafundisa abesifazane abasha. Yebo. And then ke omama bazofundisana bebodwa. Yebo. Bazofundisana omama bebodwa. Njengoba befundisana ke omama bebodwa, bangobani labo mama abafundisana? Right musu kueda wena uthe omama bebandla encwadini kaThitho uPaul ukhuluma about omama abadala ukuthi abafundise osisi abasebancane kuphi evangelini ukuyiphatha ukuthi uma ngabe umuntu wesifazane usindisiwe uyiphatha kanjani so No, tshela ayisho njalo. ithina sifunde Ithi abesifazane abadala abafundise abesifazane abasha ukuthanda abayeni babo. yes kusho ukuthi leyo yini is a marriage setup. Exactly. Yes kusho ayizange ithi omama bebandla kusho labo mama laba akuyena noma umuphi umama umama oshadile ofuneka Exactly. ame afundise lo mntwana umakoti oseyanga ukuthi uyiphatha kanjani emshadweni kusho ukuthi leyo hayi ukuthi inkonzo yomama cha irresponsibility enikezwe umama oshadile ukuthi akafundise intombi esanda ngena emshadweni ukuthi uyiphatha kanjani emshadweni usuyabona ukuthi lento ihambiselana nani doctrine nesimilo hayi ukuthi kuhlukaniswa ibandla no but le topic yokuyiphatha sicela ukuthi ikhulunywe umama oshadile kodwa mase sikhuluma ngebandla sikhuluma ngabantu ababili abathathu behlangene either owesilisa is either owesifazane going back ngicela before kancane okay ngifuna ukuza kuleli point elithi i-right inkulumo ikhulumayo ngifuna ukuza kuleli point elithi uma ngabe uthi owesifazane omdala njengoba incwadi kaThithu isho kanjalo ukuthi abesifazane abadala abafundisa abesifazane abasha uthi ke mangabe unikezwe itopic yokuthi afundise abesifazane abasha uzobafundisa kuphi yeah angithi uzobafundisa la abasuke behlangene khona exactly yeah angithi iyo ke lento bengikade ngisho ukuthi ke owesifazane labo besifazane omdala uzofundisa abesifazane ukuthanda abayeni ba yes njengoba behlangene ke bangabantu besifazane babizwa ngebandla regardless ukuthi bahlangene angithi laba abantu awulosisi nomama bahlangene abantu abakholwa kuJesu uma bake baba babili ukuthi bakhuluma ngomshado into ebalekile bahlangene under the name of Jesus therefore bayibandla labantu labo kanti babukhoza kanti asikisi babutshela babukhoza inkinga yini la ukuthi nje inkinga ukufaka igender nje masingathi ibandla labo mama uyayizwa masingathi ibandla akusikuthi ngimelene negender okay yeah akusikuthi ngimelene negender ngilandela lento esho iBhayibheli okay akalandi iBhayibheli mana angithi ngisakhuluma ngilandela lento esho iBhayibheli ukuthi masibuka ibandla ngokweBhayibheli ibandla abantu abasuke behlangene ngomqondo kaNkuluNkulu noma behlangene ngendaba kaNkuluNkulu and then ke mangabe kukhulunywa ngoSawuli ukuthi wayezingela ibandla wayezingela bani uSawuli abantu abahlangene wayezingela abantu abakholwa kuKristu Jesu no angithi manje sikhuluma ngokusho kombhalo sikhuluma ngokusho kombhalo incwadi yezenzo 9 verse number 2 ithi wayezingela abantu besilisa nabesifazane yini edala ukuthi uPaul azingela abantu besilisa nabantu besifazane yingoba ebandleni likaKristu akukho khona kuphela amadoda nabesifazane bakhona okuchaza ukuthi njengoba lithi iBhayibheli wayezingela besilisa nabesifazane libeka iemphasis hayi ukuthi lelo verse lo lidefine ibandla lelo verse alidefine ibandla but lelo verse liveza iemphasis ukuthi ipersecution kaPaul yayimelene nje nawo wonke umuntu okholwa kuKristu Jesu and ngaleso sikhathi kwakukhona abantu besilisa ababekholwa kuJesu kukhona nabantu besifazane ababekholwa kuJesu okungasho ukuthi abantu besilisa
nabantu besifazane uma behlangane bobabili benza ibandla. No, kuchaza ukuthi nje ebandleni lika Kristu Jesu kuyenzeka uthole ama-genders amabili. Okungasho futhi ukuthi uma ngabe ingekho igender ibandla lenzeki. Ibandla ngabantu ababili noma wesilisa noma wesifazane. Uma nje nike nababili nahlangana under the name of Jesus ni ibandla regardless of the gender. Remember lithi in iBhayibheli lapha encwadini kaGalatia lithi kuKristu Jesu akusekho umJuda, akusekho umGriki, lithi akusekho wesilisa, akusekho wesifazane, simunye, meaning kuKristu there is no gender. So wena if uzodefine ibandla likaKristu Jesu ulidefine ngegender usuwrong ngoba laphana kwiChristianity laphana ebandleni ayikho igender. That is why mawufunda incwadi kaJohn chapter number 1 verse 17 lithi iBhayibheli those who believe to God they were given the power to become the sons of God. They were given power to become the sons of God. Baphiwe amandla ukuthi bamkele ini ubudodana. Mawubheka leli gama elithi ubudodana wena ungaze ucabanga ukuthi igender. Leli gama elithi ubudodana likhuluma ngomuntu wesifazane nomuntu wesilisa okholwa kuJesu. Evangelini likaKristu lo muntu loyo ubizwa ngeson. Akabizwa ngedaughter, ubizwa ngesani ngoba evangelini kaKristu Jesu masikhuluma mayelana nensindiso igender ayingeni simunye kuKristu yabona. So uma mawufunda incwadi yabaseKorinte u1 Corinthians chapter number 5 if I'm not mistaken verse number 17 lithi iBhayibheli umuntu ekuKristu Jesu uyisidalwa esisha okwaqala kuyadlula vibheka sekuvela okunjani okusha. So alisho ukuthi uma umuntu wesifazane nomuntu wesilisa ekuKristu lithi umuntu igama elithi umuntu li representa both female and male. Ngamanye amagama uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha uma nje kuhlangene njengoba sihlangene sibathathu sikhuluma ngegama lika Jesu ibandla lihlangene la. Okay, so before angena baba because ngifuna ukusolidify point wami kuleli verse leli ka Matthew chapter number 16 verse number 18 ngifuna sibheke icontext pretext lapha ku Matthew 16 verse number 18. Matthew 16 verse 18 kukhona into esho uJesu silanda ipretext manje ngoba umbhalo ozosolva lenkinga. Yeah, umbhalo uzosolva lenkinga. Nisafuna uMatthew woman of God khona into obufuna ukuyiphawula. Hayi nami ngibonga ukuthi siyakhuluma true to the Bible and another thing nami ngithanda ukuthi ngiunderstand ngoba ngijwayele ukuzokuthi ababili or abathathu abahlangene yena ngowesine. Yes lapho so ubaba akathi no so sifuna ukuyizwa kahle laleliswa ngithulile ungibuza imibuzo. Yeah, Matthew 16 verse number 18. If uJesu lokhuluma la uthi and I also say to you that you are Peter and on this rock I will build my church and the gate of hate shall not prevail against it. And I will give you the keys of the kingdom of heaven and whatever you bind on earth it will be bound on heaven. Ngicela ungifundele baba wami ngesizulu. Okay. Nami ke ngithi kuwe wena unguPetro phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami amasango eHadesi awayikulahlula. Ngiyakunika izihluthulelo zombuso wezulu oyakubopha emhlabeni koba kuboshiwe nasezulwini nalokho oyakukhulula emhlabeni koba kukhululiwe nasezulwini. Yes. Lana kuqala ini ipretext. Uma ethi uJesu I will build my church uJesu nje obekhuluma la ukhuluma kakafi kodwa ukhuluma ngebandla elizokwakhiwa uma ngabe vuka. Kodwa ukhuluma encwadini kaMateyu uJesu akakafi ukhuluma ngebandla in future. That is why athi I will build. Lesi statement asithi I will build is a futuristic statement. Is statement esiveza ukuthi lento into esazokwenzeka. I pretext le uqala la ukufunda ngithi uyafunda incwadi kaMateyu awuveli ukho izinto phezulu uyaqala la uyafunda uJesu usesinikezile ibackground ukuthi kukhona ibandla elizokwenza njani elizokwakhiwa. Right, asiye ku Matthew chapter number 18 verses number 17. Cela ungifundele Matthew 18 verse 17. Uma enqaba ukubezwa tshela ibandla uma imake Matthew chapter number 7 chapter number 18 verse number 17 uthe yena livelanga ibandla nali yavela ngicela uphinde ufunde uthe livelanga ibandla kuphi ushilo wathi ibandla livelanga Matthew chapter number 18 verse 17
uma enqaba ukubezwa tshela ibandla uma enqaba ukuzwa nalo ibandla makabe kuwe njengowezizwe nomthelisi. Funda uverse number 19. 19 or 18. Number 19 manje. Futhi ngiqinisile ngithi kini uma ababili kini emhlabeni bevumelana noma ngaluphi udaba abalucelayo bayokwenzelwa ngubaba osezulwini. Yebo. Iqhubeka. Verse 20. Ngokuba lapho kubuthene ababili noma abathathu egameni lami ngikhona lapho phakathi kwabo. Uma kubuthena abangaki ababili nabathathu ngiyaba khona phakathi kwabo. Ake sibheke ipretext ngesingisi. Ngizoyiqala kuverse number 15. Ithi lana kuverse number 15 ithi moreover if your brother sins against you go and tell him his faults between you and him alone. Lana ukukhuluma bani ulentuzana uthi uma ngabe kukhona umuntu okonayo umfweni nobabili niyakholwa kuJesu uma ngabe ekona uthi qala uye kuye uyomtshela ungenzi lento enziwa abazalwane uma ngabe umonile etshela umakhelwane efonelana ithi instruction iyakuye nenze njani nikhulume ngalento akone ngayo first instruction iyaqhubeka ke ithi lana if he hears you have gained your brother, meaning if alibona iphutha lakhe ulithi iBhayibheli usumbuyisile umfowenu izwa ke lithini but if he will not hear you take with you one or more that by the mouth of 2 or 3 witnesses every word may be established. Uyile kokuqala wangakulalela selithi iBhayibheli ubuyele emuva uyolanda manje omunye umuntu ozoba ufakazi nomunye umuntu wesithathu. This is the principle of the scripture ukuthi encwadini kaExodus and Deuteronomy ukuthi izwi liqiniswa ofakazi ababili nabathathu. Usuya nalabantu abathathu manje bazoba ngofakazi ukuthi umkhuzile nomfo wangalalela. Lithi iBhayibheli usuya bathatha niyakuphi niyakulomfo niyolungisa lesisimo akone ngaso. Na lithini iBhayibheli maqhubeka lithi ke lithi but if he will not hear take with you one or more that by the mouth of 2 or 3 witnesses every word may be established and if he refuses to hear them tell it to the church. Kuthiwa uma enqaba angithi uye nalabantu abathathu la ngale nkathu nalabantu abathathu beniyosolva ini isono asenzile beningahlangananga anda igama lokuthi nizokhonza uNkulunkulu benilungisa ini isini. Yes kusho ukuthi beningahlangananga ekutheni nizokhonza uNkulunkulu nizolungisa nje lesono asenzile. Sekuthiwa ke uma ehluleka noma soletha abafakazi abathathu selithi iBhayibheli kumele umlethe manje kuphi ebandleni. Kusho ipretext ake sibheke ukuthi ibandla according to lencwadi ibandla lenziwa ngabantu abangaki. And if he refuses to hear them, tell it to the church. But if he refuses even to hear the church, let him be to you like a heathen and a tax collector. Kuthiwa uma ehlule ukuphenduka ukhulume naye face to face nibabili waletha ofakazi abathathu wahluleka wayiswa ebandleni still wahluleka ukuthi abone iphutha lakhe aphenduke kulesi sono. Lithi iBhayibheli mtreat njenge tax collector mtreat njengomuntu ongakholwa umkhedini. Said it to 18, assuredly I say to you, whatever you bind on earth will be bind in heaven, and whatever loose on earth will be loosed in heaven. Ngifuna u18 lo bheka u18 u18 is statement eshiwo Jesu makethi ngizokulakha ini ibandla lami kubani uPeter athi konke okubophe kuphi emhlabeni ngiyakubopha kuphi emhlabeni. Kusho ukuthi ibandla is a legislative assembly. Ibandla isikhungo esikwazi ukuthatha inqumo ngomuntu uma umuntu engaphenduki. Sekathi uma lo muntu ehluleka ukuphendula ibandla kumele li decide ngalomzalwane. Lithi iBhayibheli konke okushiwo ibandla kuyaboshwa ezulwini konke okushiwo ibandla ukuthi kuyakhululeka nasemhlabeni. Usuthe ku20 again I say to you again putting more emphasis again I say to you that if 2 of you agree on earth makathi 2 of you agree on earth ukhuluma ngabazalwane abasebandleni abavumelana nalesi simo ukuthi siya decide ke manje ngalomuntu. Usethi concerning anything that they ask I will be done for them by my Father in heaven. For where
there are 2 or 3 gathered together in my name, I am there in their midst. Babukhoza ukhuluma ngabani? Ngebandla. Uyibandla lenziwa ngabantu ababili noma abantu bethathu behlangane phansi kwegama lika Jesu. Is either abesilisa, is either abesifazane. But if behlangene under the name of Jesus, under the fellowship of Christ, those people, they are called the church. Ingabe babukhoza uyavumelana nale scripture? Bengilindele ukuthi umfowethu mhlawumbe uzokunikeza ithuba ukukhulume ngikhulume. Bengisakulalele nje ngendlela ochaza ngayo. Yeah. All right. Uma ubheka incwadi kaMateyu 18 lana ku verse number 17 18 kuyezansi. Lapho kukhulunywa ngediscipline. And then ke kumuntu ongenzanga kahle kumfowabo. Yeah. Ukuthi uma umfowenu ekona hamba umsole. Uma ekuzwa wobumzuzile. If engakuzwa thatha ababili noma abathathu nikhulume naye. Mayinganizwa bikelani ibandla. Mayingalizwa nalo ibandla makabe kuwe njengowezizwe nomthelisi. All right ke. Into ekhona la kuMateyu 18. I-context yale nkulumo le ikhuluma ngediscipline. Ukuthi uma umuntu engenzi kahle nansi indlela okumele ukuthi ilandelwe mayizolungiswa. And then ke futhi naleli point umfowethu aqeda kuliveza manje lokuthi isikhungo noma inkundla okumele idikide indaba yabazalwane yibandla. All right ke uJesu la ukhulume kuMateyu 16 into ethi ngizokulakha ibandla. And then ke la incwadi kaMateyu yonke ibandla belingakabikho. Kodwa ke ibandla selikhona. Makuthiwa ke nakho mina ngone wena. Yabo. Uyakwazi wena ukuza kimi ungisole. Ngingakuzwa. And then ke ulande ababili noma abathathu. Ningisole. Yabo. Ngaleyo nto leyo engone ngayo. Nginganizwa. Bese niyabuya nibikela ibandla. Makhulunywa ke ngale ngxenye ethi ibandla. Ebandleni kunabantu ngathi ngisakusho einsukwini ngithi ebandleni sinabazalwane abangalingani ngokukhula kwasebandleni. Khona ababhabhatizwe izolo, khona abanye last year, khona abanye last of last year, and then ukukhula kwalabo bantu labo akulingani. Ngakho ke uma ngabe ke ngikonile ngenze ukuthi ngikone ngento ebucayi yabo okungelula ukuthi ingavele nje ibekwe phambi kweingane ukuthi ukhoza wenze into eso kulomzalwane edinga ukuthi ke iBhayibheli lithi akubikelwe ibandla. Obani abazobikelwa? Ubuholi bebandla noma abantu abazalwane abakhulile. Ngakho ke ngilinde ke kancane futhi ngamagama ke aseduze lana kuMateyu 18 into okukhulunywa ngayo kukhulunywa ngediscipline okufanele ukuthi yenzeke kumuntu ongaphenduki. Imake mphathi ubaba uyaeda uthi kumele kubizwe ini abaholi. uMatthew akashongo njalo. Uthe uMatthew uma abantu bebabili bebathathu labo bantu labo behlangane phansi kwegama lika Jesu labo bantu bayibandla. Akashongo ukuthi bayibandla. Hawu mphathi sifunde abashongo ukuthi bayibandla. Udefine ibandla ipretext iyasho no my leadership. No abashongo ukuthi bayibandla. Ubayini laba bantu ababili abathatha abahlangene? No angithi ukhuluma ngokueda wena ukuthi ngiyaeda. Ngithi ke mawuthi wena uma kuhlangene abantu ababili noma abathathu laba bantu bayibandla sekusho wena kanje. Mphathi wami ngicela siphinde sifundeni angeke bafowethu. Lifunde. Yasifundeni ipretext kanti makuthiwa ipretext ngekuhluka kwamaBhayibheli. No lalela mphathi. Yini pretext? Ipretext yini? Yini pretext? Akufungisela yenzeke before like imeaning before. Angithi mangabe ufunda mangabe singenze nje umzekelo ama principles okufunda. iBhayibheli is a literature. Yes. iBhayibheli is a written document. Yes. So once something is written kuchaza ukuthi ilandela ama grammatical principles. So uma ngabe uyifunda awukwazi uyifunda nje ngendlela othanda ngayo. You follow the principles of reading. Kunalegama esilibiza ngesiGrike abathu anaginosko. Igama elithi anaginosko lichaza ukuthi accurate precise reading, meaning you observe all the factors that constitute a literature. So in literature kune pretext
kune post text, kune context. Indaba uma ngabe ibhalwe phansi ayiqhamuki nje isiqhamuka esithubeni. Inala esukela khona. So i-pretext yale verse iveza ukuthi kunomuntu owone ini umzalwane. Yes. Then lithi iBhayibheli uma ngabe konile uyaya wena uyokhuluma naye niba ngakhi nibabili. Then lithi iBhayibheli ehluleka ukukulalela. Lithi uyolanda abanye abantu omunye umuntu oyedwa o abanye abantu abangakhi ababili. Niza kuye nizokwenza njani? Nizokhuluma. Manizokhuluma uza nalabantu ababili angakabi ibandla ngoba anihlangenanga under the fellowship of Christ. Nihlangene ukuzosolva le matter. Ngithi wena uzela abantu ababili. Ngilandele mphathi. Ngilandela ukuthi ngithini. Angithi oqaleni ngiyile nangu ubhekisisa uyangona. Ngiyangedwa. Bhekisisa angithandanga into ongenze yona akangizwa ubani ubhekisisa. Sengithatha ubaba ukhoza ngithi baba ukhoza ngicela siyobona le ndoda ubhekisisa. At this point sisaya kubaba ukhoza sobona le ndoda ubhekisisa mina nobhekisisa siyaphikisana siyibandla lapho. Asikakabi ibandla. Yes ngoba ngithi okwamanje asikakahlangani nini nobhekisisa. Singamadoda akhonzayo akholwa kuKristu uJesu. Ngicela ungilalela. Singamadoda akholwa kahle kusho ukuthi we are brothers in Christ. Ngiyamthatha singabazalwane yazi mphathi awumenzanga kahle ubani ubaba bani ujele. Selithi iBhayibheli useyahluleka futhi ubhekisisa ukungilalela noma sengilethe ufakazi. Baba ukhosa uza yani njengobani njengofakazi. Kusho ukuthi wena bhekisisa ususihlulile mina nobaba bani ukhoza. Selithi iBhayibheli mina nobaba ukhoza sesikuthatha ke wena manje sesukusha kuphi manje ebandleni. Kusho ukuthi manje sesiyakuthatha sokuhla kwi-setup yebandla. I-setup yebandla sikhuluma ngendawo ke manje i-fellowship yokuthi lana siyakhonza uKristu Jesu. Sizobika udaba lwakho ukuthi ngiyile ngedwa wahluleka ukungilalela. Ngaletha ufakazi wesibili azongilalelisa sahluleka. Manje sesi-engage ini ibandla ukuthi ithathe i-decision kule church. Seliyasho ke iBhayibheli ukuthi i-decision ayithathwa yimi nobaba ukhosa njengofakazi kodwa ithathwa yini i-setup ye church. Useyichaza ke incwadi kaMatthew ukuthi i-setup ye church ikhandwa ngabantu ababili abahlangane under the name of Jesus. Ngale nkathi sisaya kuwe besingayekho kwi-fellowship besikukhuza nje eceleni manje sikuletha kwi-fellowship. Uyabona ebandleni ibandla likhandwa ngabantu ababili meaning leli verse lihlukanisile kahle. Ubaba ukhozo ongakunderstand ukuthi ibandla liqala ebantwini ababili uma abantu ababili noma abathathu behlangene labo bantu laba bahlangane under the name of Jesus. Abahlangene ukuzosolve imatter yakho bahlangene ukuzokhonza bani uKristu benza ibandla labo bantu. Therefore labo bantu laba bayi legislative assembly abahlangane under the name of Jesus. Therefore sebe discussa imatter yakho meaning eqaleni besihlanganiswe imetha yakho manje asahlanganiswanga imetha yakho sesihlanganiswe ubani uKristu. Kahle lento le ngokuya ngawe babujele indaba yokuthi kuze kuthiwa kubo babukhoza umama akakwazi ukuhola. This separation iqala la isuka lana le separation ngoba uyafuneka ubaba ukhoza uphikisa iscripture. Mina ngifuna usethinta elinye point asingangeni lapho ngoba yinto leso wesidiscuss kwenye episode. Mina ngifuna sivumelane mina ngifuna uqedwe le yebandla. Ithi iBhayibheli ibandla likhandwa ngabantu ababili abahlangene under the name of Jesus. Abantu ababili noma ngabe kuthiwa abantu abesifazana abawu2 kunamabandla aqala hosisa ababili bekhonza uNkulunkulu kwajoyina abantu besilisa kwajoyina abantu besifazana lakhulu ibandla. Mina mhla ngiqala ibandla saqala sibabili nenye indoda sibawu2 sikhonza sobabili sasiyibandla. Hayi ke lapho nani ngamadoda ebandla no sasingabona amadoda ebandla sasiyibandla likaKristu. Kunama villages mntaka baba uthola ukuthi ukhonza kwi village abantu besifazana bekho yabona kuhlala nje amadoda kuphela iarea yabantu asingenze nje umzekelo naku sisenkambini yamasoja sihlala kuphela singabantu besilisa yabona futhi nje njoba sihlala singabantu besilisa angeke libe khona ibandla lapho futhi according to baba ukhoza mina ngicela ukubuza la okay ngiza kule point yakho so mfundisi so it means yimi no sesijabu sihlangene la sihlangana noNkulunkulu sisenkambini yethu yamantombazana sikubase siya train but all the time maybe ngabo ma 6 siyahamba siyokhuleka
siyokhuleka ngithi Yebo. naye ubuya la buya khona nami ngibuya la ngibuya khona Yebo. but sihlanganiswe uKristu Yebo. asikhuleka lapha siyibandla Niyibandla. ngoba uNkulunkulu ukhona ukhona ukuthi any decision enizoyithatha niyithatha as the church of Jesus Christ. othi ngiphawula Phawula baba. yeah kunento engibuye ngibona ngathi aningizwisisi kahle kuyo Okay. yokuthi akusikho ukuthi ngithi uNkulunkulu labantu abantu babe babili noma bebathathu akabezwa yabo kodwa into ekhona ithi labantu laba abazalwane or amadoda ebandla ngoba ibandla alikaze labizwa ngabantu bebabili thwe labantu abayibandla Ila sikhona babukhoza. Yeah. Nathi silapho. Ukuthi ngizwe ngathi inkulumo Yiliphi ivesi elithi abantu bake bahlangana eBhayibhelini kwahlangana amadoda ebandla kuphela ngifuna lelo vesi. no angithi into engiyilandile eyokuthi masikhuluma nje ukuqala kwebandla yabo ngoba le ncwadi kaMateyu 16 no 18 zikhuluma ibandla lingakabi bikho lapho kukhulunywa ngento eyokwenzeka Ibandla seliqalile. ibandla seliqalile Yebo. okay ke ibandla maliqala eJerusalem ngosuku lwePentecost uPetro eqala eshumayela kuzenzo 2 and then lapho sibuka lapho sibuka ukuthi ke kwaphenduka abantu abalinganiselwa Ku 3,000. yabo labo bantu labo abaphenduka lapho ngeke uthi kwakungamadoda odwa ngeke uthi kwakungaba abantu besifazane bonke Phela lapho kwaqala ilocal yaseJerusalem. No. Kwangaqala ilocal yaseFosloras. Ilocal lokhonza kuyaseFosloras ayikazi iqale ngabantu abawu 3,000 babukhosi. no Kodwa lokho akuyenzi ilocal yaseFosloras ukuthi ingabizwa ngebandla. Laphana kwaqala ilocal yaseJerusalem njengelocal yaseAntioch ayiqalanga njengelocal yaseJerusalem njengelocal yaseKorinte ayiqalanga njengelocal yaseJerusalem njengelocal yasePhiladelphia ayiqalanga njengelocal yaseJerusalem angisho ukuthi ilokhuzana ilocal yaseJerusalem yaqala njengaseFosloras wena indlela okhuluma ngayo ubeka manje ukuthi indlela ilocal No, yaseJerusalem uya- manje usubeka wena ukuthi istandards ngoba yaqala ngabantu besilisa nabesifazane kusho ukuthi umuntu ukuze i-gathering sithi ibandla kumele kube khona abantu besilisa nabantu besifazane ilento mina ngithi iBhayibheli alisho kanjalo lithi iBhayibheli uma bebabili bebathathu behlangene is either kuhlangana abesilisa kuphela or kuhlangana abesifazane ngisho emotweni labo bantu bayibandla behlangene nje kodwa uthe wena manje mangabe nihlangene nibabili anisilona ibandla masihlangene under the name of Jesus siyibandla hayi mina uma ngisemotweni ngihamba nobhekisisa nicocela Siyibandla. anibandla Singabangani. singabangani but immediately siba emodweni sikhuleka yes God himself is there yes kususe Yes. siyibandla manje. so asi explain lento ebandla ibandla yini ibandla igama elithi church in the Greek word ecclesia lichaza ukuthi those who are called out of darkness to the kingdom of light ngesihebheru uqahal lichaza ukuthi assembly. Yes. Then iningi uma sikhuluma ngemultitude imultitude iqala from two people ubuningi buqala ku2 Yes. uma usuthi one abona umningi lobo Yes. kodwa once wathi two ubuningi uma ngithi mina ngihlangane nabantu abaningi ngiyakwazi ukuthi abantu abaningi abantu abawu2 ngoba ubuningi buqala kubani ku2 So babukhoza asihlele emotweni. Sikhuluma ngoNkulunkulu ngoJesu ngobukhulu bakhe namandla akhe sikhuthazana siyibambile semthandazweni siyini lapho singabazalwane abayihlelele nje no bathandaza. abathandaza ukuthi ukuthi imoto siyaye simile siyathandaza singabazalwane yes angithi mina nawe bhekisisa siyakhona singena emotweni siyayixoxela bese ngithi mina ngiphatha ngesimo esithandaza Yeah. immediately wathi mina ngathi mina ngesimo esithandaza kusho ukuthi i-gathering yethu iyashintsha ekutheni besihambela nje i-gathering yethu isithi manje kusho ukuthi from this point sesihlangene under the name of Jesus Kunjalo babukhoza? kusho ukuthi manje sesiba ibandla Babukhoza akusase yena ubhekisisa nojele Yes. sekuyibandla Babukhoza ngoba kunjalo? sesishintshile akusahamba umngani nomngani manje sekuhlangene abantu abakholwayo behlangane under the name of Jesus kusho iBhayibheli lithi uma babili abathathu behlangene embukele emakhaya labo bantu uJesu baphakathi kwabo labo bantu bayibandla babukhoza kunjalo na no mina angivumelana nalokho ayishoyo akuvumelani nescripture angivumelana nalento oyishoyo Iscripture sithini? because uma ngabe ukhuluma ngento eBhayibheli
kumele ubuke inhlangothi zonke Yeah. and then njoba ngisho ngithi angiphiki ukuthi masihlangene sibabili noma sibathathu uNkulunkulu ukhona lapha because asikho eNkulunkulwini ukuthi ukhona Okay-ke. sisebandleni ukuthi siyibandla or ngithena asiselwa singabazalwane ngisho kudala ngathi singabazalwane masikanjani akusibandla hayi Matthew chapter number 18 verse 20. Yabo. For where futhi are two or three okwesibili uma incwadi kaMateyu siqeda kuvumelana manje ukuthi uMateyu ebhala inkulumo eyakhulunywa uJesu Yeah. uJesu ngenkathi ekhuluma lenkulumo ibandla lalingakaqali kodwa kwakhulunywa ngento ezokwenzeka ibandla seliqalile Yes. and then ke ngithi mina ke masihlangene ngabe sibabili noma sibathathu noma sibane noma mhlawumbe ngithi sibabili masihlangene kanjalo singabazalwane Anilona ibandla. asilona ibandla Hayi awukhuluma iBhayibheli. Lithi iBhayibheli la Matthew chapter number 18 verse 20 mina ngikhotha phansi. Lithi for where two or three are gathered. Ngithe mina igama elithi church lichaza ukuthini gathering. Gathering, ecclesias. Nali liyabhela gathered together. Yizwa kuthini in my name there's an emphasis. In my name I am there in their midst. Right. Mawufunda ipretext yakhona ithi 17 and if he refuses to hear them tell it to the church. Ukuthi khuluma ibandla bese but if he refuses even to hear the church let him be to you like a heathen and the tax collector. U18 uzuthini uthi assuredly I say to you whatever you bind on earth will be bound in heaven. Yini ebindayo kubind ibandla lelo uJesu akhulume ngalo ku Matthew chapter number 16 ukuthi ngiyakulakha ibandla lami amasange hidesa awayikulehlula konke okubophe emhlabeni kuyoboshwa nasezulwini njalo njalo. So ibandla is a legislative assembly. So useyakhuluma ke lo mbhali uthi ibandla liqala ebantwini ababili kushizi lenkosi babukhoza hayi liqala ebantwini ababili yabona ungalikhulumeli iBhayibheli hawu madoda sifundile ebhalwe phansi ngale zakwethu akukho la kuthiwa khona la kuhlangana ababili nabathathu bayibandla i-pretext isho njalo Nkosi hayi babukhoza uyabona ukuthi mina ngicela ukubuza ukuthi so ubabukhoza wants to say ibandla abantu abayi 5 6 7 na uthi babukhoza noma ningahlangana lu100 as long ningamadoda engekho wesifazane ningamadoda ahlangene you are not the church. Exactly ubabukhoza uthi ningabazalwane wrong doctrine ningabazalwane as long kungana gender that is a wrong doctrine because mangabe ubuka lencwadi le kaMateyu 18 yabo mawubuka lencwadi kaMateyu 18 into okukhulunyelwa kuyo akusiyo lesikhuluma ngayo kukhulunyelwa ekuthenini kunabantu ababili abangazwananga ngento ethile and then ke iprocess yokuthi kulungiswe le ndaba le noma omunye wabo makuthi sosonene mina ngifuna le ndaba ilunge kufanele ngihambe ngokwalendlela le kukhulunyelwa isigqoko salenkulumo le yindaba yokuthi kukhona abantu abonene ukuthi uma sonene kumele ukuthi mina ngize kuwe uma wena ukuthi wena awungizwa ngibize ababili noma abathathu hayi ababili phela ababili noma abathathu hayi woman of God 1 minute part 2 it's needed amen babutshele aqala babukhoza bese ngiyafana okay babukhoza okay no ngiyabonga kakhulu ngiyabonga kakhulu ngicabanga ukuthi sisuqinisile mayithi uyadingeka ngoba ngibuka ukuthi mhlambe ku part 2 okungaba kuhle ngaba ukuthi ngimnikeze umfowethu ithuba lokuthi akhulume achaze ngendlela achaza ngayo yabo nawuze nami ngichaze ngendlela engichaza ngayo and then ke mangithi into eso ayikho la ungayifaki into engabhaliwe nami ngayifaki into engabhaliwe ngathi into ithi la kodwa iBhayibheli lingayishonga kanjalo babutshele kodwa lilonke nje upart 2 ngisho ngithi ngiyavumelana engikuthanda ukusho mina ukuthi ibandla laba abantu abayibiza ngomzimba bebesesidelele kakhulu bathi thina siyasonta
usuyabona ke manje ukuthi lento ukuthi bathi thina siyasonta ayikho kahle kahle Yeah. ngoba kwabona bakhuluma into engekho eBhayibhelini and baclaim ukuthi bahamba ngeBhayibheli manje ubabukhoza usanda kuphika into esifunda phansi ukuthi ibandla lenziwa ngabantu ababili noma ngabe kuthiwa besilisa noma ngabe kuthiwa besifazane as long besangene under the name of Jesus those people they are called the church but ubabukhoza uyakuphika lokho umbukele emakhaya uyayibona lento izinqa zenkawu lento isobala uyayibona amen bantwana Hayi wa out of here. hayi babukhoza ngeke ngiyala No, because again. This is hot. Yeah. Well done, well done, well done.